Njalo emakhosini siyakhuleka Makumba mani umhlaba. Mkhulu Nogada lo siphinde siyakhuleka kubalandeli bekhasi lamkhulu Nogada. Mawukuthi uyaqala ukungena siyakubingelela siyakwemukela. Ungakhohlwa ukulike uphinde usubscribe. La siphethe imithi uzoyichaza nje ibe mbalwa zizobona ukuthi ividiyo siyikhathaphi. Ade ngisehlathini. Ngifuna ukwenza umehluko la phakathi kwelokhuzana kwanokuqala kalithethwa nentumo. Intumo ebomvu le. Cabanga ukuthi kuyabonakala lapho amakhasi. Intumo ebomvu le kuthiwa umnembo, ibizwa ngomnembo. Inhle impela emacaleni nayo kodwa akuwona ucala kalithethwa. Unobuhlobo nocala kalithethwa kodwa akuwona ucala kalithethwa. Ucala kalithethwa nangu ucala kalithethwa unameva amancane kanti namakhasi akhona athi ucwebezela awafani nalawa womnembo angathi aphashile. Mawubuka kahle nayo indida beyibuka iyo le. Indoda akayiphikiswa iyona le mawusukucala ukuthaka umuntu wamacala. Ayisali-ke le nduku bakwethu. Fana noma waphikwa ekhaya, uphikwa umzali wakho noma ubaba wakho, lelo cala lelo ukuze lingathethwa liyesulwa ngazo lezi nduku lezi. Sesiqedile kwindaba kacala kalithethwa abantu bangawudidanisi bakwethu. Siphinde size kule nduku yethu ngoba sizoyichaza nje ukwehlukana kwazo asikayithaki. Siyayichaza nje ukwehlukana kwazo. Uzekane lolu. Induku yamasoka uyibona ngembali izacile nje iphuma phakathi kotshani iyacasha ngabo utshani. Induku yamasoka le mpande yakhona impande encane nje emhlophe ithi ayibe nesimeli semplication. Umuthi omuhle kakhulu lo makusuke kwakhiwa induku zamasoka igqabo. Kodwa mawudla lo muthi akufanele ukuthi ube umuntu ochama ebaleni ungachama egcekeni ngoba le nduku iyabakhaza labo osukuhlala nabo egcekeni. Siphinde size la isitembu nemvilophu-ke lesi. Umoya wezwe lo ngikhombisa amakhasi. Wona muthi oyusebenze emagobongweni, ezikhafulweni, masuke sithinta imimoya sisebenzisa wona lo muthi umoya wezwe. Muhle kakhulu-ke kulabantu abashawa isifo sofuba. Uyakwazi ukwenza isiphungo uhlanganise kanye nenhliziyo kabhanana wenze isiphungo ukwazi ukuphuza, ukwazi ukulapheka. Sizochaza nje siphuthume ngoba senzethi nibone lezi nduku isikhathi esiningi anginaso ngoba nginenhloso yokuthi le video ngiyifinqe bencane. Ngiphinde nginibhekise la kumphame ephuce ngalela langa enganguphethe wawusuthe ukoma. Nawu umphame ephuce. Ikhambi lakongcolosi leli yilo elikwazi ukuthi libuyise izinto ezisuke zilahlekile empilweni yakhe eziwubunhlahla. Ikakhulukazi makuthiwa inhlahla kuwena ivele iyafinyela. Siyakwazi ukuthi siyibuyise ngayo le nduku. Bayakwazi ukuthi bakushaye ungaphinde ulungelwe izinto zakho zihlehle njalo mabekushaya ngayo le nduku. So kubalulekile ukuthi masikulapha siyifake le nduku. Le nduku bakuthi mawuyisebenzisa awulithinti ubisi, awuyithinti into enamafutha uze kube uyayiqeda. Isikhathi esiningi iba izinsuku ezintathu mawusuke uyisebenzisa. Induku enhle kakhulu lena ekulahleni izichitho nasekugezeni nje isikhumba somuntu. Siphinde sikhuphule isandla sithi ukuqinisa. Asize la. Khona umuntu okwambuza ngale nduku. Nayi le nduku. Ingcino le bakwethu. Ingcino le. Induku enhle kakhulu-ke lena ekuvaleni isifo ekhaya. Makusuke kushonwa kakhulu ekhaya le nduku iyisebenze uvala izifo ekhaya nokuvala nje imikhokha emibi njengoba kuyingcino nje. Sizosheshe siphothule ngalo muthi asizuchaza kakhulu. Size la. Kulaba bomhlumo. Chaphozi lo. Umuthi wamanzi, umunca amanzi lapha kumhlume ngoba umhlume uyukhala amanzi anephunga elingelihle. So masifuna ukuqeda lawo manzi siye sisebenzise nawo lo muthi. Uphinde usebenze kulezi zifo ezingamahlala khona, izifo zamathambo nani kulabantu abashawa izifo zamathambo. Nomuntu okuthiwa unamanzi emzimbeni angadingeki kuye kusetshenziswe zona lezi nduku ukuthi adraineke lawo manzi. Siphinde size la. Zithandwa kakhulu-ke amakhosazana lezi. Iy'ntokazi zithanda kakhulu ngoba udela unina lo. Uye lo yayisebenze ekudliseni amadoda. Abadlisa amadoda yikho-ke la kuthiwa indoda isabuya ekhaya isuke idliswe ngayo le nduku. Uzoyibuka kahle udela unina lo. Ukuthi nakho usunesikhathi ukhiwe ngenzeka ukuthi usukhathele. Ngukho izolo. Uyangena-ke nakhona ey'gqabeni zey'nsizwa masuke sakha igqabwe kaDumba. UDumba kaSibumbu kuye kufanele ingene le nduku ukuze intombi izidele kuwena. Izidele. Sibuye futhi size la. Madwaleni lona bakwethu.
insulansula, umuthi wamacala-ke lo. Umuthi wamacala uthi awufane nomkhonto kaShaka, kodwa akuwona umkhonto kaShaka, unobuhlobo kodwa noMathinta ngizonikhombisa uMathinta ngoba ukhona la. Insulansula-ke le bakwethu uMadwaleni. Sinivezele nangoMathinta ngaze ngikhohlwe. Nali ikhasi lakhe, ikhasi likaMathinta leli lihlukile unaleli likaMadwaleni. ElikaMadwaleni lithe ukugoba, elikaMathinta liqonda ngqo njengomkhonto, njengoba nje kuthiwa umkhonto kaShaka. Nakhu ukudla kwakhe, lokhu esibe sikufuna thina. Inhle kakhulu-ke le nduku uma sisuke sicupha noma sikhanda induku uzokuthinta. Uma ukuthi umuntu ophethe induku mhlambe zikaDumba, uDumba kaSibombo, ukwazi ukuthi uthinte umuntu avukelwe, suke sisebenzisa yona le mithi le. Noma ufuna ukuthi izinto zakho uma uzithinta ziphakame, sifaka yona le nduku. Inhle kakhulu lapha ekuthinteni, uma usuke uthinta ubeke izandla zakho, noma ngabe uyamkhulekela umuntu, ngoba siyakwazi ukuthi sikunike amandla ezandleni zakho, ukwazi ukuthi uma ukhulekela umuntu aphile ngayo le mpande uMathinta. Simchazele kancane ngale mpande futhi yamanzi. Abaningi abayijwayele, uzaguge lona, yona nduku oshawa ngayo, njengoba ubona iy'nto zakho zingavuleki nje, izinto zakho uba sathe uyahlanganisa akuhlangani, usuke ushawe ngayo le nduku ukuthi izinto zakho zimoshakale kuze kuba uyafa ezweni. Uma ufuna ukusizakala-ke, thatha le nduku uyihlanganise nanangomphamo ephuce, bese ufaka uJundu Mlahleni, uhambe ugeze ngalo muthi emfuleni, uthole ukuphila. La Phunyuka Bemphethe lo bantwana bakwethu, Phunyuka Bemphethe lona inkunzi engenampondo, uye lona uyangena kakhulu emacaleni, kumabhande ababhemu, induku zezimpi, induku zezitha, iyangena kakhulu, induku zokuchela. Nanoma uphehlelwa amanzi amnyama uyakwazi ukuthi uphunyuke ngayo le nduku le. Induku enhle kakhulu-ke. Angazi ividiyo yami izonqamuka kuphi, nizobona nani uma isinqamuka cause nginenkinga yesikhathi la, ilimitiwe isikhathi la inqamuka khona, kodwa kuzobe sekukuvala kwami ividiyo. La Nqangendlela lo shoba lehashi, umuntu omkhulu okwazi ukuthi ulethe izinto ngendlela. Uma ufuna izinto zakho ziqondane nawe, idlozi lihle lize kuwena, ithonga elihle lize kuwena, noma kufakwa idalwa ekhaya, uyangena lo muthi senze ukuthi ziqonde ngqo idalwa. Umuntu omncane-ke onempande encane noshukela, uNqangendlela bayawazi-ke omakhosi, bawukhonze kakhulu. Sibuye size la amagxolo omvutho wamini-ke lawa, udlozi lezizwe, unokudla nje u-brown, uyashesha uvuthwa, nokudlula kuhlaza uthi uyabuya sekuvuthiwe. Yingakho kuthiwa umvutho wamini. Umuthi omuhle kakhulu-ke uma kusuke kudonswa idlozi labezizwe, noma washawa ngezizwe, izinto zakho zingalungi, noma mhlambe sifuna ukuphakamisa izinto zakho, kumbe izinto zakho zithatha late, sifuna ukuthi zisheshe, siyayifaka-ke le nduku. Phinde la umdoni lo, umdoni wesiZulu, abanye bathi udlozinkulu, omakhosi bawubiza kanjalo, bathi udlozinkulu. Usebenza kakhulu lapha esikhumbeni, iy'nduna, isichitho, uyakwazi ukusikhuculula usilahle. So uma ukuthi unawo lo muthi lo, ungawedeleli, umuthi omkhulu kakhulu. Siphinde siveze kancane nazi induku zothokoza, ingoba amakhosi le, yona nduku yokugoba amakhosi. Uma kusuke kuwukuthi wena unemimoya enenkani, noma iy'nto zakho zivalwe ngenkani, noma mhlambe uzama ukuthola amadili athile, ngabe umsebenzi, ngabe amathenda, kunabantu abanenkani kuleyo nto leyo abakuvimbelayo, sisebenzisa yona le nduku ukubagoba. Ihamba ney'nduku ey'fana nogobandlovu, iyakwazi ukusebenza ngamandla uma isuke ibhanqwe nayo. Kanti sesizovala, asichaze nakho la, nali ishaqa, induku yabantu basimame-ke lena, iyona eyigeze inanazi kumuntu wesimame mayenzela ukuthi ibuyele esimeni, uma ukuthi sekunokukhalaza lapha kubaba ukuthi ngathi isidlo kasazwakali kahle. Iyona nduku-ke uyisebenzisele ukwazi ukuthi ugeze inkomo ngayo, uyayisokha bese unikeza ubaba ukudla okuqondile. Size la, sinomwelela la, umwelela lo, omunye uzothi inkomfe kodwa kuyona umwelela lo. Siphinde size la, isitikili lesi, isitikili, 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 isitikili,
Siyayichaza-ke isitikili, ngeke lokhu ngichaza, sengenzela nendaba yokuvala le video ngoba seyinde. Isitikili lesi bakwethu, isitikili kube kuhle ukuthi abantu bayayiqaphela induku njengoba ngiyichaza nje. Sisazoyiveza kahle-ke sesiyididiyela ukuthi sizididiyela kanjani lezi nduku. Umuntu nje kabambe ukuthi lolu hlobo lwenduku lubukeka kanjani, udelinina kusuke kuyinto enjani, uma sikhuluma ngensulansula sikhuluma ngento enjani. Okunye sizophinde sikhulume ngakho. Kwabadinga induku kumkhulu, ngizocela uqinisekise ukuthi bayifake ilokhuzana imali yokuposa, because ekugcineni kugcina sekufanele ukuthi ngifake kweyami imali. Ukuposa angisuke ngakubalanga kwi-price, umuntu aka-ede imali yokuposa. It's either u-eda u-R60 or u-110, kudiphenda ekuthenini impahla uyijahe kangakanani. Siyathokoza.